Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa yezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngosuku akasipha lona namhlanje ukuba sikwazi ukuphinde futhi sihlangane ngalendlela. Muhle ke uNkulunkulu wethu, uyasithanda izindlalifa zezulu. Ngiyathanda ukuthi ngigcizelele ukuthi namhlanje siyagcina ukudla ntambama sizongena emkhosini wenzuku eziwu7. Umkhosi esingena kuwona ngichazile izolo. Siyakhuleka, sikhulekela iprotection kaNkulunkulu kuye wonke umuntu osekhaya lezwi, ikakhulu kunabantu abasekhaya lezwi abahlukumezekayo emabandleni ngenxa yokuthi besekhaya lezwi. Abanye bayahlukumezeka ngokuphatha igama likaJesu. Uma bethi uJesu Kristu inkosi, hayi basuke sebenyathele emsileni. Ngakho-ke siyabakhulekela, sizikhulekeleke nathi uNkulunkulu ayiqale kithi indaba yokuyibeka indaba kaJesu Kristu inkosi. Ambula izwi lakhe njalo ngoba yizwi leli abaseFilipi besibili chapter 9 uverse 11. Kodwa kuzwakala kahle mawuzoqala kuverse abaseFilipi chapter 2 sukela kuverse 9 uya kuverse 11. Kodwa uverse 11 oze wabhala ngamagama amakhulu ukuthi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sifuna sibakhulekele uNkulunkulu aqinise ukholo lwabo ngoba kusho ukuthi ukuhlupheka ngenxa kaJesu kuqala khona endlini kaNkulunkulu. Kuqala khona ngokuthi umuntu angamukeleki endlini kaNkulunkulu ephatha igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyagcina-ke namhlanje ukudla ntambama kusukela kusasa sobala 7 days siphuza kuphela okuphuzwayo ngenxa yabantu abasebenzayo ngoba kuyadingeka bathola amandla. Izinto ezinjengo-drink banoshukela baletha amandla, sizokuphuza itiye, ikhofi, amanzi nje, noma yini eyiliquid uyiphuze. uNkulunkulu abe nawe, sizokhuleka simnxuse uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu akahluleki, uNkulunkulu wethu uyaphila. Ngakho-ke sizoya-ke enkonzweni yosuku namhlanje. Bengigcizelela nje ukuthi sinaleyo nkonzo esizongena kuyona yomkhosi wenzuku eziwu7. U7 siyazi-ke ezweni lenkosi usho ukuphelela. Ukuphelela kusho ukuthi sibambe umkhosi ophelele, sicela into ephelele kuNkulunkulu wethu ophelele. Masiguqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa. Phambi kobuso bakho siyaguqa siyathoba. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu njengawe. Nkosi, silungiselela ukungena emkhosini. Siyacela ube kanye nathi, usize bonke abantu abazimisela ukungena. Siyazi Nkosi ukuthi kuleli sikhathi angizukwaziswa mina ukuthi ubani ongenayo ubani ongangeni, kodwa wena onguNkulunkulu uyabona. Esihambisana nabo sikhuluma ulimi olulodwa bayezwa. Wena Nkulunkulu wami ngiyacela uzukhuleka kwabo ubaphendule. Abanye-ke basemkhosini bazobe bevele besemkhosini, abanye imikhosi yabo mide sizophuma besaqhubeka. Ngiyacela ube nabo baqinise bonke Nkosi, abagulayo ubaphilise. Iqalekisa imimoya, amadimoni, amadevil worshippers, ama-satanist ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo awanasabelo. Bonakalisa ngamandla akho, khazimulisa igama lakho. Biyela kube yilona loyo, biyele nomndeni wakhe. Wonke umuntu osekhaya lezwi sicela iprotection evela kuwena Nkulunkulu nomusa. Siyacela ukuthi uprotecte, kungabi bikho lutho olumelene necebo lakho. Ushilo kuJob 42 uverse 2 wathi akukho lutho oluyomelana necebo lakho. Njengoba wamthembisa uJoshua wathi njengoba nganginayo uMose ngizoba nawe, akukho umuntu ozoma phambi kwakho. Siyabonga izethembiso zonke zingezakho, ngawe zingu-amen. uJesu Kristu inkosi.
iba nathi nakule nkonzo ngomoya wakho ingcwele usikhulise usifundise ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa, uyaphila, muhle, uyasithanda futhi. Sizoya-ke ezwini lenkosi laphaya esivele siqhubeka nalo amahubo 103 kusukela kuvesi 1 siya kuvesi 5. Ngiyacela ukuthi ngiqale ngifunde. Mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe umusa. Verse 3, yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, khulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobubele, usuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, azabuyisa ubusha bomuntu njengokhozi. Kodwa-ke sizoke siyobheka lapha kuvesi 3 esisakhuluma ngaye, othi yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Bese siqhubeka-ke ngoba lokho kuyasithatha kuyosibeka laphaya kwekaJakobe chapter 4. Siya laphaya kwekaJakobe isahluko sesine. Siqhubeka nalo leli vesi. Ngizothanda nje ukuqala kuvesi 4. Sigcine khona izolo bese siqhubeka. Ziphingi, anazini ukuthi ukuthandizwe kungubutha kuNkulunkulu na? Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Niyacabanga yini ukuthi umbhalo ushongeze ukuthi umoya ohlalisa kithi unxanela ngokomhawu na? Verse 6, kodwa unika umusa ngokwenezela, ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Verse number 7, ngakho thobelani uNkulunkulu, kepha nimelane noSathane, khona uyakunibalekela. Verse 8, sondelani kuNkulunkulu, khona uyakusondela kinini. Hlanzani izandla nina zoni, nihlambulule izinhliziyo nina bonhliziyo mbili. Sikhulume kakhulu ngaleli zwi, noma ngaleli vesi izolo, ukuthi sidinga ukusondela kuNkulunkulu. Uma usondela kuye, naye uzosondela kuwena. Isimangaliso sikaNkulunkulu. Sondelani kuNkulunkulu, khona uyakusondela kunini. Bese uma usondela uhlanze izandla zakho, uhlambulule inhliziyo yakho, ungabi unhliziyo mbili. Ngesikhathi wenza lento, khona into uNkulunkulu afuna sibe yona. Kuvesi 9, yibani lusizi, nidabuke, nikhale, ukuhleka kwenu uma kuphenduka ukudabuka, nokujabula kube ngokujabha. Ngeke ngayithinta kulamasonto adlula indaba yokuthi iyamangalisa indaba yokuthi umuntu uma evuma izono uyahleka nje, uyajabula nje, kumnandi nje, ayikho into emthintayo. Yazi kuyamangalisa lokho. Kanti bekumele ukuthi umuntu uma evuma izono zakhe abonakala ekhala, abonakala edabukile, ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu oyisolayo ngezono zakhe. Isikhathi esiningi umuntu oyisolayo ngesono sakhe yilo ovuma asishiye. Umuntu ongayisoli ngesono sakhe uyabuyela kalula kuso ngoba akazisoli. And uNkulunkulu unelimithi. Awuzubuyela kuso uxolisa kuthethelela, uphinde ubuyele kuso uxolisa kuthethelela, uphinde ubuyele kuso uxolisa kuthethelela. Angazi ukuthi uzoyeka nini ukuthethelela, akashonge ezweni lakhe. Utshele thina sodwa ukuthi thina uma sithethelela umuntu singabali, asomthethelela ka-70 aphindwe ka-7, that is 490 times. Ngempela ngeke umbalele umuntu. Usifundisa ukuthi umuntu simthethelela singambaleli. Kodwa yena ukubeka kucace kumaHebheru 10 verse 26 no-27, owona esazi awukho umnikelo ngesono, kuphela ukulindela ukwahlulelwa kwesabekayo
nomlilo oshisayo ozoshisa amaphikankani. Now asazi ukuthi uma wona wazi umusa wakho kuphelela nini. uJesu mayiphilisa umuntu sithola lapha kuJohn chapter 5 verse 14 uthi hamba ungabusona funa wehlelo okubi kunalokho. Mawulalela leso statement sikutshela ukuthi umusa uqhamuka kanye. Hamba ungabe usona funa wehlelwe okubi kunalokho. Inzima leyo nto. Angazi-ke kuzoba kuwena noNkulunkulu ukuthi wena usuphindile kanye nakabili nakathathu usazophinda kunikezeni umusa wakhe. Kodwa uJesu wathi hamba ungabe usona funa wehlelwe okubi kunalokho. Mntaka baba ndlalifa izulu. Angikholwa ukuthi wathanda lamagama akhulunywe kuwena. Bengingathi ake wenze njengamadoda aseNinive okwathi setsheliwe ukuthi azobhujiswa in 40 days. Inkosi yakhona yadabula ingubo zayo, yambatha amasaka, yahlala emlotheni, yakhuleka, yakhala kuNkulunkulu, yatshela isizwe sayo, yathi isizwe sami nonke ake nisondele kuNkulunkulu. Isizwe sami nonke zilana ukudla, ngisho isilwane sazilisa ukudla, ngisho ingane yazilisa ukudla. Bamthinta uNkulunkulu lapha emncane khona. Yazi bamthinta washintsha umqondo. Wawushintsha umqondo wabathethelela. So angazi-ke nawe noma nawe udinga lowo mkhosi onjengalowo kuze uNkulunkulu akuzwe. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi owonesazi awusekho umnikelo ngesono. AmaHebheru chapter 10 verse 26 ku 27. uNkulunkulu ufuna ukhale. Uthi uverse 9 ibani lisizi. Ufuna ukubona ulisizi ngenxa yokona kwakho. Uthi nidabuke nikhale. Busisiwe umuntu omanzisa umkhuleko wakhe ngenyembezi. Busisiwe umuntu okwazi ukukhala mayikhuleke ecela kuNkulunkulu. Ngoba amaHubo 51 verse 17 uDavide uthi uNkulunkulu imhlatshelo neminikelo angayideleli inhliziyo edabukileyo nomoya waphukileyo. Kubiza ukuthi udabuke ngesono sakho. Kubiza ukuthi ube nomoya waphukileyo. Kungapheli lapho, sivume isono sakho usishiye. Ngoba iZaga 28 verse 13 ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela. Kodwa ozivumayo aziyeke uzothola umusa. Mntaka baba uyawudinga umusa ngesono sakho na? Shiya isono sakho. Sivume, sishiye. Sivume mntaka baba. Confess your sin. Bese uyashiya uzothola umusa. Ibani elisizi verse 9. Nidabuke nikhale. Ukuhleka kwenu uma kuphenduka ukudabuka nokujabula kube ngokujabha. Jabha ngehlazo lenzile. Dabuka ngesono sakho. Ngoba uma ungadabuki ngiyadabuka. Ngoba umlilo oshisayo ovuthayo uzoqeda amaphikankani. Sivume isono sakho sishiye. Zidele sondela kuNkulunkulu. Uyabathanda abadabukileyo. Uthini izwi lakhe lapha kuJeremiah? Uyakhuluma kuJeremiah 9 verse 17. Uthi usho kanje uJehova Sebawothi uthi qaphelani nibize abesifazane besililo ukuba bafike. Nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike. Kudingeka abesifazane abahlakaniphileyo. Kusho ukuthi owesifazane ongene owesililo akahlakaniphile. Sorry to say. Owesifazane ohlakaniphileyo uyadingeka ukuba sondela afike. Athi verse 18 basheshe basikhihle isililo. Isililo sikhihlwa abesifazane abahlakaniphile. Basheshe bakhihla isililo ukuze amehlo ethu amoluleke izinyembezi nezinkophe zethu ziphophoza amanzi. Ngoba kulukhuni ukukhala kwendoda
indoda ayivele ikhali nje. Kubiza ukuthi kube nowesifazane okhalayo eduze. Yabona uma ufuna ukuthinta indoda, thinta owesifazane oseduze naye. Ngakho-ke bazalwane, siyadinga ukukhala sonke. Amehlo ethu amululeke inyembezi. Izinkophe zethu ziphophoza amanzi. Siyayidinga leyo nto. Siyisole kuNkulunkulu ngesono sethu. Usuka kwakathandaza wakhala kuNkulunkulu, wayisola ngesono sakho. Abenze njalo bezwakala bekhuluma njengoPawuli, athi mina ngingesikhulu isoni kunani nonke. And ngiyawazi lowo muzwa mina uqobo. Ngizibona ukuthi ngiyisoni kunabo bonke abantu. Ziphophoza inyembezi, ngithi kodwa Nkosi imlone ngakuhlupha, ngakubethela isibili. Hayi, isikhathi asivume. Mntaka baba, basiguqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga izwi lakho, siyakudumisa udumo lonke lungo lwakho. Sisize Nkosi, size kuwena nokuyisola nokukhala, sivume izono zethu sizishiye. Ngiyacela ngoJesu Kristu ophilayo, yiba nathi-ke Nkosi, ube naloyo umbusise uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, bakunsibando ovalelisayo othi uJesu Kristu inkosi.